Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ayike siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyambonga endaweni zonke lapho lalele ukhona. Kushuthi izwi lami alisafuna ukubuyela ngethemba senilijwayele linje. Mina ngakalijwayele imnikazi walo. Kodwa uNkulunkulu uzongiphilisa kulomkhuhlane ofuna ukungigokhobela. Ugcine kuyivoice nje ngise right kukhona konke. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa bangcwele. Kwangathi lapho khona uNkulunkulu angaba nawe aqinise amasu akho. Izaga 16 verse 3 lithi ginqela imisebenzi yakho kuJehova, yena uzoqinisa amasu akho. So asiginqeleni kuye ke konke uzoqinisa amasu akho, konke kuhambe ngendlela. Singalinganisi laba bantu, singalingisi laba bantu abafike bazifunela izinto mase zibaxaka bema bethi bacela umkhuleko. Umuntu azifunela umshado mayise utholile usumxaka ngicela ukuthandaziswa, kanti ngabe uginqele kuye ngaphambi komshado, yena aqinisa amasu akho. Ayazi kodwa limnandi leli vesi. Ayike siyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngicela siguqe sikhuleke sisondele kuNkulunkulu ngomkhuleko. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, egameni lendodana yothando lwakho uJesu Kristu inkosi yethu, siyakubonga nangalesi sikhathi osipha sona. Siyazi Nkosi ukuthi isikhathi esifana nalesi siyindlala kwamanye amazwe, asivumelekile, bayaboshwa abantu. Kodwa thina eSouth Africa sisakhululekile, sisizeke Nkosi, silisebenzise leli thuba lokondliwa usuku nosuku ngezwi lakho. Busisa-ke yilona loyo oyilalela inkonzo. Babusise abaletha abantu. Babusise uNkulunkulu wami ngesibusiso esikhulu sokuthi kusitshekelwe izono zabo bangene ezulwini. Ngikhulekela laba abafaka ama-emoji, ngiyacela Nkosi ukuthi ubasize. Abanye babo bawafaka ngephutha, abanye babo bawafaka ngenhloso, abanye bangenele ukuzowafaka ukuzoxova ibandla lakho. Ngishiyela kuwena wonke lo msebenzi Nkosi, ngoba mina ngumuntu nje, mina ngiyibumba eliphethe ingcebo yakho. Yenza-ke umsebenzi ekhaya lezwi, aphele lawa ama-emoji. Yenza umsebenzi ngoba wena ubona ukujula kwenhliziyo komuntu lona loyo. Ngibanikela kuwena-ke Nkosi. Qhubeka-ke ube kanye nathi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu wethu. Hey, siyambonga uNkulunkulu. Ngisele kakhulu ngama-messages. Ngidine njengamanje 189. Mangiqeda lenkonzo ngiya emhlanganweni wabefundisi ozoqala ngo-3. Upawulo lokuthi nginezinye izinto engizenzayo. Wena uyabhala nje kuphela. Busulindela impendulo uzoyithola ngelanga ozoyithola ngalo, nama ngazi ukuthi nini. Ngoba njengoba 189 nje, futhi uma sengiqala ngithumela lenkonzo kungenzeka angene ku200. So asegijima lapho nje ama-messages. Kusho ukuthi wena uthumelile, hlala ulindele, kuzoshesha noma kuzoshesha, kodwa bekezela umsebenzi wegroup. Nje asicela abantu nje ikhula kuzohamba kuhambe kufike la ewu500 khona. Mhlawumbe u500 uzobe ususho ukuthi kuzophela 5 days impendulo ungayitholile, angazi. Kodwa ke sishiyela kuNkulunkulu konke. Ingakho ke sinikeza imkhuleko. Ngiyafisa kube ngiyazenzela abantu abacela imkhuleko ngoba bengena emkhosini. Ngiyanikhulekela abazalwane, ngiyanikhulekela zonke izinsuku. Usemkhosini, awukho emkhosini, ngiyakukhulekela. Ngawuthumela umkhuleko wokungena emkhosini. Mhlawumbe uNkulunkulu mangikhumbuza kufuneka ngiphinde ngithumele umkhuleko wokungena nokuphuma. Ngiyacabanga ukuthi ama-messages lawo angena sidingo ngoba vele ngiyanikhulekela. Wathi umuntu ngicela ungithwale emkhulekweni ngingena emkhosini oyensuku ezingaka. Mose uyibheka ayinasidingo ngoba ngiyanikhulekela, nginikezile umkhuleko wokungena, nganika umkhuleko wokuphuma.
futhi kufuneka ngiphinde ngoba sekukhona abanye mhlawumbe angazi. Kukhona ama-messages angenasidingo azokhulisa ama-messages. Kwangathi ungakufunda na ukubone lokho ukuthi ngempela le message engiyenzayo iyadingeka yini noma idingeki. Ubufakazi siyawadinga kodwa ebusele emuva ubufakazi yikho nibona libutholakala buye bungatholakali. Akhona impela ama-VN ubufakazi. Kodwa ngibe worried kakhulu ngalaba bantu enibathembisile ukuthi bazongena bathole inkonzo bese ngiwayeka ama-VN ngesinye isikhathi ngiphushwe abangenayo. Ingakho ke ngathi umuntu mayefaka umuntu angayenzi i-VN. Wamaye makuwukuthi une-VN kanti ufaka umuntu noma uyabhuka uzosala bakudlule ngoba ama-VN nginesikhathi sawo bese ngiyawayeka ngidile kakhulu nabantu abaletha abantu. Ngivula amehlo nje ukuthi yenza izinto ngendlela esifundisene ngazo. Ngathi umuntu obhukayo akabhala angenzi i-VN. Umuntu ofaka umuntu ungafiki ubhala ngiphathulazi umuntu bese ulandelisa nge-VN ngoba okuvela kimi i-VN awuvele umuntu bese ngiyayidlula i-message. Kanti le message iza nomuntu okufanele afakwe ekhaya lezwi. Yayibona lonto. Sokungcono oqala nge-VN uyiphushe ihambe bese uma ufaka ngoba vele i-voice note ihamba kamuva kune text message ebhaliwe. Hayike angidlule lapho ngingadli isikhathi siqhubeka nenkonzo yethu esingebhizi ngayo intshumayelo yasentabeni, intshumayelo yenkosi yethu uJesu Kristu. Sengiphawule kaningi nokho. Ngathi uma wenza uMathewu chapter 5, chapter 6 and chapter 7 yongena ugijima ezulwini. Wafunde nje lamavesi wafunde mela unenkinga khona uthandaza umoya ongcwele akuchazele ngiyakutshela wena awalula ngaleyo ndlela. Kodwa sisebhizi ngawo ke manje sikuverse 7 kaMathewu chapter 5. Angazi noma sizowaphusha sizogcina ku chapter 7 yini ekugcineni. Kodwa ke uNkulunkulu uzosihola ngomoya wakho ingcwele. Kodwa ngifuna nizulwini mina. Ayisikhohle labantu bama-emoji. Mtshele umyeke ngoba sengitholile ukuthi kukhona abafuna ukuphuma. Kukhona ongitshela ukuthi uthe mayitshela omunye ukuthi ubhale emoji wathi lo ngincede ukuba ngiphume ekhaya lezwi. Ukuthini lokho? Kusho ukuthi ngamagama hamba utshela ubaba uMsibanda angikhiphe ekhaya lezwi. So sekhona abantu abaphuma ngokufaka ama-emoji. Ayeke nje umuntu ukuziphumela. Kanti phela mawuphuma ngokufaka ama-emoji uyaxoshwa. Ukuxoshwa kaze kube nesibusiso. So ngisho emsebenzini mawuxoshiwe kulukhuni ukuthola omunye umsebenzi. So musuvuma ukuxoshwa ekhaya lezwi ziphumele uma ucula ungahlangani. Akekho uzokuphoqa. Mhlawumbe uyosikhalela lesi sikhathi mawusushe esihogweni. Kodwa njengamanje akekho uzokuphoqa uthi uJesu ngime eminyango ngiyaqonqotha. Ozwayo izwi lamavule ngizongena. Kusho ukuthi ngamagama ongavuli ayangizongena nginguJesu usho njalo. Uthi uzongena ahlale nawe adle nawe. So akekho ophoqiwe kahle ekukholweni. Yenza lokho okuthandayo kodwa uyosikhumbula lesi sikhathi. Ayizwana ngami mina ngiyakutshela. Ayikwenze konke nje udelele ungithumelele ama-emoji uyenze yonke into ofisa ukuyenza. Kodwa khona lukhona usuku uyofisa ngathi awuzange uzalwe. Kodwa uzaliweke wavumela uSathane wakusebenzisa. Mawufuna ukuphuma phuma kahle nje musuphuma ngama-emoji. Cha, musufaka abantu noma musuthethisa abantu, musukulwa nabantu. Laba bantu abakusiza ngenhliziyo enhle. Musukulwa nabo uyidalela umlilo wesihogo. Uyidalela umlilo nje wasekufanele kubuze uxolisa awusakwazi awuyazi inamba yakhe usele ekhaya lezwi. Ngoba kusofika isikhathi ufuna khona ukuxolisa ukhumbula amagama akho. Owabalanga awagadanga ukhulume noma kanjani. Bazalwane siphathaneni kahle. Bazalwane sonke kuphambi kaNkulunkulu siyalingana. Siyacela niyeke ukufaka ama-emojis. Mawufuna ukuphuma phuma. Kodwa ungawafaka ama-emoji. Ungawafaki ngiyakucela. Ayike asingene entshumayelweni. Sengithandazile uMathewu chapter 5 verse 7 kufundeka kanje. Babusisiwe abanesihawu ngokuba bayahawukelwa. Babusisiwe sengiyadlula awunkosi yami ngiyaxolisa. Sengiyaba abanenhliziyo ehlanzekileyo. Babusisiwe abanesihawu ngokuba bayahawukelwa. Uma ngakhumba ukhohlo izolo angazi ngiyacabanga ukuthi sigcinela
sizoqala Izaga 20 verse 19 lelithi uhambe encetheza uyambula izimfihlakalo ngalokho ungahlangani naye ovula kakhulu umlomo wakhe. Kunesisho sesingisi esithi an empty vessel makes more noise. Ibhakede noma isitsha esingenalutho sibanga umsindo. Mqwaye umuntu okhuluma kakhulu. Mqwaye umuntu ngoba ugcina ehleba encetheza, ugcina nenhlambi khona kuye, unolake njalo nje amagama akawabali. Kufana nakhona la ekhaya umuntu ekuphendula kabi umtshela ngama-emoji ubokwazi ukuthi akasindisekile. Akubona bonke abantu abasindisiwe la ekhaya lezwi. Hayi akubona bonke, kufuneka sikwamukele lokho. Onesihawu akahambe encetheza phakathi kwabantu. Akahlebi ngolimi lwakhe. Akamona umngani wakhe futhi akamhlazi umakhelwane wakhe. Ngoba unjani? Unesihawu. Onesihawu uyathethelela. Matthew chapter 6 verse 14 kuya 15. Ngokuba uma nithethelela abantu iziphambeko zabo, noyihlo wasezulwini uyakunithethelela. Kepha uma ningathetheleli abantu iziphambeko zabo, noyihlo wasezulwini akayi kunithethelela iziphambeko zenu. Thethelela khona uzothethelelwa. Uma ungathetheleli ngeke nawe uthethelelwe. Kwangathi uNkulunkulu angasiza sifunde lento. Amagqubu awangeni ezulwini. Ukuzonda umuntu akungeni ezulwini. Umuntu ozonda umuntu ungumbulali. Ungumbulali nje ake ngilibheke leli vesi. Umuntu ozonda umuntu uyabulala lo muntu. uJohane oqala chapter 2 verse 9 lo othi usekukhanyeni abezonda umzalwane wakhe usebumnyameni kuze kube kalokhu. Umuntu ozonda umuntu nje usebumnyameni kuze kube manje. Verse 10 othanda umzalwane wakhe uhlala ekhanyeni akukho isikhubekiso kuye. Kepha ozonda umzalwane wakhe usebumnyameni uhambe bumnyameni akazi lapha yakhona ngokuba ubumnyama buwaphuphethekisile amehlo akhe. Mawungahambe bumnyameni ungaphethe ithoshi kumnyama ngempela ngekho nenyanga nonyezi noma inkanyezi awuboni lutho. Ungazithola usushayisa egeyithini, usushayisa ubonda lwalo yamuzi noma usuphoseke emgodini. Unjalo kumuntu ozonda umzalwane uphuphuthekisile. Ngeke ngithi mina ngoba phela umuntu ozondayo oneqhubu uvumela umuntu ahlale engqondweni yakho angayikhokhi rent. Angithi sihlezi la emqashweni endaweni ezihlukene abazalwane baqashile ngoba ngenxa umsebenzi abanye makuphela inyanga mastende ufuna irent. Now umuthi ukuthelela umuntu ke nakho uyapheka. Usuyamkhumbula ngoba umuntu ukuthelela umuntu uhlale esengqondweni sekuyasho ukudla kushiswa yini ubhiza ucabangana nalomuntu ongamxoleli. Uyayibona lonto? Mhlawumbe uyahlakula ngegeja uzozishaya uzwane ulimale ngoba lo muntu uhleze engqondweni yakhe akayikhiphi rent. Ake singavumeli ukuthukuthela. Umshumayeli chapter 7 verse 9 uthi ulaka luhlale ezifubeni zewula zibize ngesiwula mawusuthukuthele khona usathane wobula ezosisuka kuwe usale ungumntwana kaNkulunkulu. Asiyekeni ukuzonda, asiyekeni ukuthukuthela, asiyekeni izinto ezisixabanisa noNkulunkulu. Angiphinde lowo othi usekukhanyeni abezonda umzalwane wakhe usebumnyameni kuze kube kalokhu. Othanda umzalwane wakhe uhlala ekhanyeni akukho isikhubekiso kuye. Yazi othanda umzalwane asikho isikhungo ngisho umzalwane ekukhubile awukhubeki ngoba wena uvela umxolele. Yayibona lonto? Usathana akalitholi ithuba. So ke othanda umzalwane wakhe uhlala ekhanyeni akukho isikhubekiso kuye. Kepha ozonda umzalwane wakhe usebumnyameni uhambe bumnyameni akazi lapha yakhona ngokuba ubumnyama buwaphuphethekisile amehlo akhe. Akazi lapha yakhona uphuphuthekiswe inzondo. Masibheka uchapter 3 wakhe u1 John chapter 3 verse 13, 14 and 15. Ningamangali bazalwane uma izwe linizonda. Siyazi ukuthi sidlulile ekufeni sangena ekuphileni ngokuba sithanda abazalwane. Ongathandiyo uhleze ekufeni.
Yabona-ke uma ungamthandi nje omunye umuntu uhleze ekufeni. Thina-ke sidlulile ekufeni sangena ekuphileni. So-ke izwe lizosizonda. Noma limzonda nje ubaba uNsibande, liyamzonda. Selimzonda nangama-emoji manje. Hayi ngiyahleka mina ngoba abazi laba can't bazonda mina. Asili thina nenyama negazi, sibambene nemoya emkhathini. USathane ukwenzisa lento, wena kahle kahle awuthandi, uSathane uyakwenzisa. Musuthi ukuthela-ke thoba, vuma ukukhuzwa, ucela abazokusiza uyikhiphe. Kufana nalento ukucasha ngokuthi umuntu omdala usemdala ubani. Ngani umuntu omdala uyangena esihogweni. Umuntu omdala uyangena ake siyekeni lento yobudala, asiyeke nje. Umuntu azifundise ukwenza into angathi mdala. Siyamcelela Nkosi yami ugogo omdala. Angani momcelele ugogo omdala uzophinda wafaka ama-emoji bese kwenzakalani? Awuboni ngani ukuthi ucelela umuntu wrong? Esihogweni bangena abantu abadala. Ezulwini bangena abantu abadala. Asikhohlwe ukucasha ngeminyaka. Ezulwini kungena ongasenzile isono. Isono ukufaka ama-emoji ekhaya lezwi. Ngiyagcizelela isono ukufaka ama-emoji ekhaya lezwi. Sonke ukuzibangela ke izono. Into yokwenza uyosha esihogweni nje ushele i-emoji ewubala kangaka. Asidluleke lapho. Yazi ukuthi angithandi ukukhuluma ngalento lokho iyayibuyisa nje uNkulunkulu, angithandi ukukhuluma ngayo. Ningamangali bazalwane uma izwe linizonda. Siyazi ukuthi sidlulile ekufeni sangena ekuphileni ngokuba sithanda abazalwane. Ongathandiyo uhleze ekufeni. Verse 15. Lo ozonda umzalwane wakhe ungumbulali. Niyazi ukuthi akukho umbulalo nokuphila okuphakade okuhlezi kuye. Mawuzonda umuntu nje you are a killer. Ungumbulali. Ufana nomuntu odubula umuntu ngesibhamu. Ufana nomuntu okubulala ingane wayihoshula nge-abortion. Ufana nomuntu obulale ingane ngokuhlela umndeni. Ungumbulali nje. Igama elibhalwe kuwena emhlane ebunzini lakho, you are a killer. Ngoba uzonda umzalwane wakho. Yekani ukuzonda. Hamba ubuyisane nomuntu ongazwani naye. Buyisana naye niphile kamnandi ukuze ungene ezulwini. Uthando silwazi ngalokho ukuthi yena wabeka ukuphila kwakhe ngenxa yethu. Nathi sifanele ukubeka ukuphila kwethu ngenxa yabazalwane. Zidele, mthanda umzalwane, beka ukuphila kwakho. Onemfuyo yezwe, kepha yena onemfuyo yezwe ebona umzalwane wakhe eswele, amyalele, amvalele isawu sakhe. Uthando likaNkulunkulu lungahlala kanjani kuye? Uma wena unemfuyo yezwe uthi unemali, afike umuntu acele umvalele isawu sakhe. Uthando lukaNkulunkulu luzohlala kanjani kuwe? Verse 18. Bantwanyana masingathandi ngezwi nangolimi kodwa ngezenzo nangeqiniso. Thanda ngezenzo nangeqiniso, singathandi ngezwi nangolimi. Ayike asibekela inkonzo yethu uJesu Kristu inkosi. Sikhuluma ngani? Sikhuluma ngokuthi babusisiwe abanesihawu ngokuba bayahawukela. Ungavaleki isihawu sakho kumuntu kanti into unayo ngoba uzivalela wena izulu. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga baba uNsibande, uyavalelisa ukuthi asiguqe sithandaze. Baba wethu ongcwele, siyabonga ngale nkonzo. Ngiyacela ubusise abalalele, ube kanye nabo ubasize kulokho abakuzamayo Nkosi, bezama ukulenza izwi lakho ukuze bangene ezulwini. Babusise ubabiyele nemndeni yabo uJesu Kristu inkosi. Amen. Bangcwele siyambonga uNkulunkulu. Ubaba uNsibande usiyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.